ngicela sicimele sithathe umkhuleko. Baba wethu oyingcwele, Baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, siyakhuleka manje Thixo wethu oyingcwele, nango umsebenzi omkhulu kangaka Thixo namandla onke wena wedwa owenze konke lokhu akuthina, kodwa sethembe wena ukuthi wena ozokwazi ukuthi lo msebenzi uthi wenzeke kuze kuyofika ekupheleni, inhliziyo ihlangene kuze kuyofika egcineni kwawo. uNkulunkulu wethu ongcwele, ngenelela kulo msebenzi uwonke Baba egameni lika Jesu Kristu. Sikhulekisa uNkulunkulu wethu ongcwele amaciko akhona kulo mcimbi Thixo namandla onke nezifiso zonke zawo ukuba zibe impumelelo. Baba yiba nathi endleleni sisaya emakhaya, ube nathi lapho sikhona uNkulunkulu wethu oyingcwele, uphinde ube namakhaya uqobo lawo nabantu abahleli kuwo ngegama lika Jesu Kristu. Baba siyabonga ukuthi uyangenelela manje, uyawenza umsebenzi ngendlela eyiyona ngoba wena uNkulunkulu wena odala izinto. Baba siyabonga ke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, esikubonga nje kakhulu nomcimbi uwonke uye wabizwa ngomama, kanti umama uyena umuntu ophatha abantu Thixo namandla onke, iyona nzala abantu. Baba siyabonga uNkulunkulu wethu oyingcwele, wena Thixo namandla onke unesandla sokuphatha izinto. Siyabonga kakhulu ukuthi wena khona manje usuyasebenza. Baba sibonga uNkulunkulu wethu ongcwele lomkhuleko esutholayo khona manje egameni lika Jesu Kristu manje kuze phakathi. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu sisi, siyabonga kakhulu. Ayike sesicelile uNkulunkulu ukuthi konke kube impumelelo sokwenza namhlanje. Ngizocela udadewethu uJiji lesibhono uMagadle ephindelela njengeload shedding uzimiphi umntakabiyela eze ngaphambili ezosamkela. Thina sazalelwe enkanini kuyangihlula ukhothambela abanye abafana, anginandaba nomfana ufuse ngempela manje. Ubani wafundisa abantu bangaphi ikani ngoba ikani yangapho obuka. Sayikopela kuwe. Lokho kuzama sekunenkanyana nje ngiyakubona. Akusasabi nabahlonishwa sekuthi ufuse. Hebana, sanibonani. Wena ngixolela ngwajwayela amapodium. Konje ngijwayela ukuba uMC okay awuthi ngimela ngibe serious. Ngiyasebenza la? Ngiyazwakala? Oh okay. Ukubona ukuthi ikhulumi ziyaye zime kanjani okujwayelekile mina. Ngike ngasho ngathi nje lento yamapodium soba nenkinga. Wena phakamisa u7. Phakamisa u7. Phakamisa inombolo. Phakamisa inombolo. Ubani obengaqala jive. Awungithi phakamisa u7. Phakamisa u7. Ubani obengaqala jive. Ngithi ngizama ukuyifudumeza la ngithi. Ungithi impi yamasosha. Impi yamasosha. Impi yamashangane. Ubani isikhokho obengaqala jive. Phakamisa u7. Ngiyabonga kakhulu naze nacula amnandi. Lendlu igcwele amabhinqa. Igama lami uZimiphi, intombi yesibhono. Ngiyaziwa yazi. Asike isidingo sokuthi ngizethule. Kodwa namhlanje nginikezwe nje umsebenzi ongekho olukhuni kakhulu ukuthi ngizonemukela kule media briefing launch. So ngicela nje ukubingelela kakhulu, ngithobeke kakhulu kwimedia yonke okuyiyona ekhona phakathi kwethu la, abahleli bemcimbi abakhona phakathi kwethu, abaculi khona nezinduna nabahlonishwa nje abahlukahlukene abenza imisebenzi ehlukahlukene, nabafowethu nodadewethu nabangani bami. Ngibona nje indlu nje igcwele abantu engibathandayo, angazi ukuthi kanjani. Ngibona indlu nje igcwele izithandwa zami, ingakho kungathi nje ngijabule kakhulu namhlanje. Siyabonga ngalolu suku lwanamhlanje lwe-Mother of All. Ngiyazi ukuthi hey omgcineka bayayibuza nje ukuthi bavela baqhamuka sebethi bona bayi-Mother of All nje sikhona. I-Mother of All
ngoba kusho nje uke washo sesivumile wathi khona into enobumama phakathi lomcimbi unesifiso sokuzoqeda ukungalingani phakathi kwabantu besilisa nabesifazane emculweni namavukani. Sifisa ukuthi sibe munye, sibe umuntu oyedwa, kungabi khona omunye obukeleka phansi, kukhona abanye okubuke ngathi bangcono kunabanye, ngoba sonke ekugcineni singamaciko. Sifuna ukususa lesi stigma lesi sithi nomculo ngempela wabantu besilisa. Umculo okujabulisa wonke umuntu, awukhethi igender ukuthi ungowesifazane noma ungowesilisa. Kodwa ke bazoshoka abantu ukuthi nakho nje abantu besifazane abekho kwi-competition, kusayingane lena isakhula. Ingane kuba khona la iqala khona. Ngicela futhi niyivumele lengane mother of all ukuthi ibe namaphutha, ngoba uma ube namaphutha uyakwazi ukuthi ngokulandelayo ulungise la ulungise khona. Izogcina naye ngelinye ilanga isigubha iminyaka 10 isiperfect njengompucuzeko, yonke into isihamba kahle, wonke umuntu eseyicula, uNkulunkulu evumile, nani nikwazile ukuthi nikwazi ukuthi niseseke ukuze iqhubeke lengane, ngoba iphupho lethu ngempela elikhulu thina, ngoba nizosikhuluma ngequantum. Ngiyazi ukuthi ngumuntu obuya amataniswe namatekisi, mhlawumbe kuthiwa nje kobe lo mbono wequantum uqhamuke noZimdolo. Kanti cha basuke bedlala labanginalo iquantum ukuthi kunezinsizwa ezingithandayo ezeyibhala imoto zazo zithi Zimdolo. Abantu basecabanga ukuthi amatekisi kaZimdolo ekhaya kunamatekisi but uZimdolo akanalo itekisi. Ngicela nje ukugcizelela lokho. So inhloso enkulu ngiyazi ukuthi ukhona ubaba uNgobo osazochaza kahle konke, kodwa esikufisayo sisonke, ngicabanga ukuthi sonke siyakufisa ukuthi sifuna ukuthi ngalomcimbi kube khona umuntu ngisho emva kweminyaka 10 mhlawumbe babe 10 abazokwazi ukukhomba ukuthi nge-mother of all nansi into engayithola. Makuthiwa namhlanje umthobisi uthola iquantum, ngonyaka ozayo kube uvumile, ngonyaka ozayo kube usibanibani, ngenyaka ozayo kube usibanibani. Lokho kuzokwenza ukuthi eminyakeni 10 khona umehluko esikwaziyo ukwenza njenge-mother of all emzini 10. Ilokho okuyisifiso sethu kakhulu ukuthi sikwenze. Namukelekile la izikhulumi zikhona nabantu abazosinandisela bakhona. Ngiyacela ukuthi nizizwe nisekhaya, ngikhona impini engiphekile, ngenizwe uchef mamkhulu. Imini engiphekile ngilekelelana nabase Coastlands. So nje makukhona nje okudingayo nje ngicela ukuthi ungiqhwebe, ngikhona ngizokwazi ukunisiza ngakho konke enidingayo namhlanje. Siyabonga kakhulu ukuthi nikwazile ukuthatha isikhathi senu nizohlanganyela nathi. Sithemba ukuthi nizolithokozela usuku lwanamhlanje. Ngiyabonga. Shono kahle wethu thani hoha. Hoha. Siyabonga kakhulu Zimephi. Ngizocela ukwamkela izinsizwa zikaCothoza Zulu Messengers beseza ngaphambili. Izinto ezinyathela kancane, ezinyathela engathi le ngubo engathi irongo, le ngubo le engathi irongo kakhulu umuntu befanele agqebheze namhlanje ngoba kusazoshuba kakhulu. Ngicela ngibambele imic. Are you ready for iZulu Messengers? Ukuthi sebelungile bangishayele isign. Mhlambe uDJ makuthi abakolungi angabe sipha ukudla kwendlebe kancane. Sho zangena insizwa. Sanibonani. Sanibonani. Awubafethu anithandeni ukwala namukele kahle kanje. Sanibonani. Awusengiyezwa ukuthi abantu bakhona.
Siyabonga nathi ngethuba esilitholile sizulu messengers kodwa ngoba kuthiwa isikhathi sesidliwe yinja asizukwanda kakhulu sizocela nje ukunenzela isiqiniseko sokuthi iyona izulu messengers le ngokuthi singasebenzisi CD singasebenzisini kube yithi nje ngendlela nje siyibona incane ngayo lendlu sizokwazi ukuthi nisizwe ngiyanithembisa siyabonga sa
Zulu messengers. Ezandleni. Hey, ngichazwa ile freestyle evele ivuke la esikhaleni. Vele kuhlanganisa kuthiwa wena ngizwe uthandwa yimi khona la. Akuchithwa isikhathi. Siyabonga kakhulu. Ngaphandle kokuchitha isikhathi ngizocela ukwamkela ubaba uMr Sibonga Maphumulo ophuma kwiBhodloza Joint Vision Group eze ngaphambili. Ngiyanibingelela nonke nginibingelela ngomoya ka wena uthandwa yimi. Into engiyibonela is amazing kodwa ngenxa yesikhathi ngizohlala ngqo kwengize ngakho ngizothi nje kafishane ngibabingelela bonke esinabo la kusukela nje phezulu kwi-team ye-Mother of All Ukhozi FM Ilanga VIP ama-artists nazo zonke imenywa ngithi ngiyabingelela kafishane nje i-message ekhona njengamanje eye festival okuthiwa iAfrica Tage Festival ese-Austria. Ngiqala ngamabomu kanjalo ngoba overseas babe interested noma umhlaba wonke kade waqala ukuba interested eyintweni ezenziwa yithi la eAfrica kahle kahle. Kodwa ngendlela ababenefita ngayo bona asitholi lutho thina. Bayaqhubeka bayakhula kodwa thina asikwazi ukubenefita ngezinto ezingezethu. Angithi nje mangihlehla nje kwi background
ukuba umhlaba wonke uzobe interested kuthina ukuze sizazi ukuthi singobani sidinga kangakanani emhlabeni wonke. 22 January 1879 ngenkathi kubhekene amangisi namaZulu. Amangisi ayesewuhlule wonke umhlaba, especially iEurope yonke. Ucommander owayethunyelwa amangisi la eAfrica wayenikezwe iproject kwathiwa nqoba iAfrica from Cape to Cairo. Kwathi mangabe iAfrica isinqotshwe yonke bafika la bamiswa yithi. Kwathi mangabe kufika iTelegram phesheya ngabo Feb March iyona ishesha kunayo yonke. Kwathiwa impi yamangisi ihluliwe for the first time. Kwase kube kwaphansi ama map kwathiwa kukuphi nomhlaba la kuhlulwe khona impi yamangisi. Kwase kuthiwa ke iKwaZulu. Base beba interested base bathi leyo nkosi mayize ningayibulali. Kodwa ke kwase kuhlulwe amangisi ke lapho ngabo June July. But engifuna ukusho ukuthi baba interested ekuthini bazi ngathi ukuthi laba bantu abakwaze ukuhlula impi yamangisi iza ngombayimbayi bangobani, bacula kanjani, badlani, bagqokani and so on. Umhlaba wonke wa interested ekuthina. So ngaleyo ndlela umhlaba wonke uyabenefita manje ngenxa yokuthi thina siyathandwa emhlabeni but thina asbenefit. Okay. Asingeneke nje la ekutheni iBhodloza Joint Vision Group ingena ngokuthi since thina sithandeka emhlabeni kodwa singakwazi thina ukukhombisa umhlaba ngalokho esinakho ngomculo esinawo, kwabe sekufanele ukuthi sibambisane nefestival ethile ezokwazi ukuthi ihlanganisa abantu bayicule lento, bayenze lento ngenhlanhla kaNkulunkulu. Kwaqhamuka iMother of All, Maskandi Festival, the special festival, Mother of All. Negama lahlangana kade yadwetshwa ezulwini lento. Right, ngifuna ukuthi ke thina okwethu njengeBhodloza Joint Vision Group sibambisene nayo iMother of All ngo-April 6 ngefestival. Siyobe sibheka ke thina ukuthi ama-artists acula ngendlela ethandwa phesheya na, i-message ukudlala estage. Ngikhuluma kahle ngoba kusanda kudlala iZulu Messengers ene message bathi azidle ekhaya. Ngiyayithanda leyo. But okubalekile kakhulu ukuthi lelo nalelo artist alizimisele malise stage, lazi ukuthi lidayisa thina emhlabeni, likhombisa umhlaba ukuthi singobani thina. Ngoba all along kahle kahle imicimbi eminingi ibingayenzi lento ukuthi kube khona ukushow off nokukhombisa umhlaba bela ukuthi thina sinjani. So thina kokwethu ukuthi bethi bedlala estage sibe sibheka ukuthi nange ubani ukwenza kanjani lokho, unayo imessage umculo wakhe, uyakwazi ungakwazi ukusirepresenta phesheya. Bese sithatha lawo ma videos siwathumele phesheya kwiAfrica Tage Festival. Ngenhlanhla ke kuthe mangabe bezwa abeAfrica Tage Festival phesheya ngeMother of All, bathi seyiqala into nje, bathi seyifuna lento, babese becela i-press release sayithumela. Bathi mangabe bebona nama videos athile bathi yini yona uMaskandi ngoba seyithanda nje lento ngoba bazamambazo kuphela phesheya. And izwala kabuhlungwana ke leyo ukuthi iAfrica Tage Festival esina 20 years lo nyaka wes20
makuthiwa Africa tahe kahle kahle amazwe abaculi base Africa yonke bacula phesheya kune festival phesheya la kuhlanganiswa khona abaculi bethu la eAfrica bahlangane phesheya ithina sodwa esi South Africa ebesingamelwe lapha ya for the first time bayazibuza bathi yini yona lento emnandi kangaka Maskandi bayagooglisha mawucheka na ugooglisha lapho ubheka uAfrica tahe uzobona ifestival ise Austria Vienna iAustria ke ikakwe amazwe awu7 ngike ngasho ukuthi iplan kaNkuluNkulu le from long time ago ikakwe amazwe awu7 ungacabanga oItaly ucabanga oGerman oGerman la kuphuma khona oVW no BM ucabanga oJapan la kuphuma khona iQuantum leli elizowina right lamazwe awu7 kusho ukuthini ke lokho kusho ukuthi wena ithi mawufika lapha yamanga ngoba sesithole ama slots kahle kahle awu2 kusho ukuthi sebesibekela ama spaces awu2 phesheya kuthe ngokuthanda umculo wethu bathi sesinibekele ke manje ama spaces awu2 ukuba lelo artist noma lawo ma artist esiwathanda azodlala noma kanjani ingo August this year right lento isho ukuthi ke umudlala wena phesheya dlalela ukuthi uzimele wena usimele futhi nathi ngoba mawenze kahle lamazwe awu7 akake iAustria azodinga uyobusuyiyela wena ungasayiswa ungasayi ngosizo lwethu so sisho ukuthi ke oyoba nenhlanhla yokuhamba akahambe azi ukuthi uyomela thina ayimele futhi naye kodwa futhi mangabe imessage ingeyinhle lamazwe awu7 eyochitha wonke kusho ukuthi unethuba kanti futhi mangabe wenza kabi ungenayo imessage enhle uyivalela wena amathuba right sengizovala nje enkulumeni yami ngiyathanda ukusho ukuthi phesheya ke indlela abayithanda ngayo imessage uthucula omunye uzothi ngoba thina sicula isiZulu nje ngeke baze basizwe mawuthi ngamgwaza ngophinde ngimphinde futhi bazoyizwa leyo nto ngoba bathi before ucule ake ulibhale phansi liculo leli ukuthi uthini ngekathi ucula nje lapha yana babuka la phansi mawuthi ngidubulile ngageja kodwa ngoze nguthole babo bathi hallo manje lento isho ukuthi ke babheka yonke into bona so zenzele wena ke indawo ngokuthi uma usuka la uyolungisa imessage yakho for ukuthi umhla ka6 ube se right sibheka ke yonke into ke ngoba yithina sibamela abaphesheya for ukuthi ama videos esiwathumelayo bakwazi ukuthatha abantu ababathandayo ngiphoqwa yiso ke isikhathi kuningi engabe ngiyakusho engagcizelela nje yilokhu kokuthi umcimbi awube muhle njengoba umuhle kanje nibahle nani bese niyimisela ke ninabaculi ngoba niyadingwa phesheya ngiyabonga lazela kancane kodwa leli hlombe bakithi ekukhulunywa kahle kangaka siyabonga kakhulu phakama Bhinqa Nation phakama Bhinqa Nation phakama ngiyathokozisa ukuzwa indaba ezinhle kangaka ukuthi lo mculo uhamba uzuhambe wenza izinto ezinkulu kangaka ufinyelele nasemazweni aphesheya si live ke inkundleni zokuxhumana mother of all Maskandi festivals ukhona lapha ke ku Facebook page ngakwazi ukulandele ngiyathemba ukuthi nababukele ngalesi sikhathi abasekhaya bakwazi ukuthi babe sesithombeni babone ukuthi kwenzakalani la sihlangene khona namhlanje ngiyabona sekufike no president wethu wamabhinqa ziyakhala ke manje ngiyabona cha ziyakhala ke manje ngizocela ukuthi sithole izintombi zikavumile zisiphe nje umculo ngaphambi kokuthi ke siqhubekele phambili mawukuthi sebe ready
intombi zikavumile Izintombi zikavumile siyabonga kakhulu njengoba sazi ukuthi lo mcimbi omuhle kangaka iMother of All Maskandi Festival ibambisene neIlanga newspaper VIP mobile umsakazo uKhozi FM ngizocela ukuthola imessage of support ngamukele ozokhulumela Ilanga newspaper eze ngaphambili DJ Ngiyabingelela wona
simopha indlebe. Cela simopha indlebe. Siyabonga. Njoba ngelana ngizokhulumela umhleli wephephandaba ilanga umnumzane uPhilani Mgwaba. Uthe ndlulisa kakhulu ukubonga okuhle ukubambisana nebe mother of all. Wathi ke iphephandaba ilanga lizoqhubeka libophezele lokubambisana nemicimbi yohlobo lomculo wesintu. Wathi ke njoba iphepha lasungulwa ngo1903 lithuthukisa abaculi libakha bengelutho lisazoqhubeka futhi lenze kanjalo. Siyabonga. Ngiyabonga DJ wami. Ngaphandle kokuchitha isikhathi ngizocela ukusukumisa umengameli wamabhinqa ichunu uMacingwane. Ayikhale. Sanibonani bantu bami. Sanibonani bantu bami. Yebo. Nginiphethe nginiqhoqhobele. Nginikezwe isilo. Salibaphathe. Aza kwethu ngibonga kakhulu nami ukuthi ngimenywe kulomcimbi wokuthulwa ngokusemthethweni kweMother of all parties Maskandi Festival. iMother of all Maskandi Festival ngicabanga ukuthi iwumcimbi obaluleke kakhulu ukuthi mawenziwe ekakhulukazi kulesifundazwe saKwaZulu-Natal kanye naseGauteng ngoba lokho kusho ukuthi uzokhipha inkunzi ematholeni futhi udidiyele ke bonke abaculi ngendlela efanele. Ngaphe kwalokho makuthiwa ke iMother of all Maskandi Festival akekho ongaziki ukuthi wonke umuntu ophilayo phansi komthunzi welanga uqhamuka esibelethweni somfazi. Ekubalekile ke ukuthi abaciko abantu besifazane uyawuzwe beqhamuka sebeshoka nje sebeshoka bona la besilisa bangokuya emveni kweingane zoma nemthente nobuselaphi kuyakhuleka phela bayashesha labantu impilo labantu injengomdlalo webhola uzothiwa khona umdlalo webhola uzothiwa khona igehle ndodeti manje kubalekile ke ukuthi makuqhamuka umcimbi onjengalona sibone ukuqhakambisa kakhulukazi ithalente labantu besifazane. Mina ke njengopresident wamabhinqa ungizwe umlando wasemachulweni ngaphansi kwamabhinqa foundation thina akaseze ukuba mkamkam ekwenzeni imicimbi kepha si foundation yamabhinqa sizomukela proposal sixhasa imicimbi kusukela unyaka ozayo nje kuyangijabulisa ukukhula kwabantu abasebancane yabona nje bangaseyo ungasabi uMC sengifika ngibingelele ngoba the good leader had to groom the next generation. Uma ngabe sesihlelile imicimbi senza omantshontsho senza otalagu festival akuqhamuka abanye phela mangishayiswa imoto kusasa okusho ukuthi mina yonke lento besiyenza asishiyana ndawo mina ke ngisaba umsakazi nje no sakaza nodwa lapho ukhosini ngone into nozofela khona bakhona umpaniphethe abaqhamuka nabo bethola ithuba bakithi kanti boze bethole nini izingane zoze zibe nenhliziyo ezimbi izandla zibe buhlungu zibe nekwantshu lo zashaya ihlombe ishayela abanye abantu kanti bona bangena nini estage bagiye basibabuke nathi sibashayela ihlombe ukuze elinye ilanga masihamba nathi sifika kubaba omkhulu besibuza ukuthi ngishiyeni sikhombe. Ngakho ke ngisho lokhu njengomongameli wamabhinqa ngithi abahlanganisi nabahleli
balomcimbi sengathi amathonga lelizwe amathonga ophuzishukela amathonga obhodloza umfokanzimande ingulube encane angabasibekela eziqiniseko sokuthi konke kuhamba kahle bavuka amathambo omqhumeni avuka amathambo omjijelwa ajabule ebona ekuchakadula ekomaskandi ufika kuleli zinga singamabhinqa ke ngithi uhulumeni mayeyazi into emfanele akasifaki isandla ezintweni ezinjengalezi ngoba zintsha futhi zihleleke kahle futhi uyabona njengoba siyela emhlanga nje kuyaqala ukuthi kube nelonje kaMaskandi la emhlanga leli hotel lidula kabi mina ngilazisakha la hotel dula kabi leli hotel dula kabi abahleli bakhona kusho ukuthi banenhloso enhle bashayeleni ihlombe ngibonga nento eshilo mfowethu uMaphumulo ibaluleke kakhulu ukuthi mfowethu italente laseNingizimu Afrika luwele liyephesha kodwa lisagcina ngamambazo lokho kudalwa uhulumeni wethu bahamba bodwa bazula bodwa laba bashiye italente ngemumva irongeke leyo nto ngithi mina njengopresident wamabhinqa ngiyayi-endorsa i-Mother of All Maskandi Festival ngomhla ka-6 ngizobe ngikhona futhi angulindele ukuthi esifundazweni saKwaZulu-Natal ngo-April 6 kwenzeka into enkulu kangaka singekho isandla sikahulumeni yabona njengoba sengiphethe nje manje ngizobanyisa nenkampani lezi yabona nje enimoto enishayelayo ingubo enigqokayo izinto enizenzayo ukudla enikudlayo kufanele konke kusondele ezintweni zamabhinqa sengikhulumele nabaka Brand South Africa kanye nabaka Omega nizobona umhlola nje hey ngizoshintsha yonke lento manje kade sihlele khoneni sestage manje ziyakhala manje hayi ziyakhala ngempela DJ ufuna ukungifaka einkulumweni sengithi ngiyasuka ubudlala ingoma emnandi kangaka ingoma kaZwelonke kuzothiwa hey wasukuma wathi DJ ibambi sathi iyaqala bakithi ngenxa yesikhathi akusho mina ukuthi ayibanja nginankinga nokuthi ingoma iqhubeke ngizocela ukuphakamisa uza kwethu esinayo lapha emsakazweni uKhozi FM uphinde abe nezwi elimtoti elimnandi ucula kamnandi ubingelela umntaka Mpanza the Beings esiphe ukudla kwendlebe eze ngaphambili ungayidedela kancane ke DJ eseze the Beings
Hawu le photo finish. Thinta le photo finish. DJ osilungisela kancane mawukuthi izinto zamampanza zikolunga. Bathu bingelela mphathi mazona yamphakamisa koza kwabo. Uyabona zamina nje baphondana yakho wawukhula nabo wawubhukuda nabo. Onkinga siyamhlolisa ngenkathi abanye zibashonisa. Kama Maskandi efana nekaMashonisa yonke ikhiphisa imali. Omayikatha likubabela lahle ngokuthi udla amalahle. Athi bayisa vesi iphale ngcole ngaphandle lipunene ngenhliziyo. Abakhona ngcole ngaphakathi epunene ngezevalo. Amaphunga mntonta ngamehlo kundisitolo ngabe kadawa. Funa bezinyanga nezangoma nabefundisi bavumisa kuyizolo. Oyaluyalo kwamadoda nabafazi izibamgodi kwele dayimane. Ntombehle ngephimbo la isiqhosha loqhoshe ngekhono lakhe. Sitoba samfazi wasesithenjini oyinuku esiqhasha amazenze. Abaqhaza nkabaza kwanongoma. Ematheni kwagugothanda abayahalalisa. Isidla mhlanganise sibasokozele ukungawini mahlangu. Isisinda sindana umasilela ngamini lomlilo. Sitela samatshithu umehla yakhuluma ngafana betoho. Omakhulele endleleni njengekho wanhliziyo zeimvamona ziyefana. Sanibonani. Ninjani? Asame DJ. Nikahle. Wibambe select. Ngicela ungiphe elandelayo. Asambe.
Uyena wabuyisa ngathi emphakathini. Uyena lona wadlala ngangimuthanda. Uyena wabuka ngothando lwami ngangimuthanda. Uyena lodlala ngenhliziyo ngimuthanda. Yena wavele wathula nami ngathula. Yena wavele wathula nami ngathula. Wazu angihlala naye wangishiyela. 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 Uyangihlala naye wangishiyela. Angihlala naye wangishiyela. Isono sami ngasazi kuyena. Asam, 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 asam. Ngazi kuyena. Isono sami ngasazi kuyena. Igala lami ngangilazi kuyena. Awuyibambe DJ kuze. Awuyibambe seyivale kamnandi manje. Sanibona nonke ngiyanibingelela. Igama lami ngubingelela. Ngicela unginikeze nje umuntu ukuthi siphume sihambe. Ingoma engizonipha yona manje ithi mama wami. Sengikhathele ukubekezela. Sebekhuluma kakhulu egama lami asambe DJ. Hey! What? What? Mama, we mama. Mama ngiyahluleka. Mama, we mama wami. Yelele mama. Mama, we mama. Mama ngiyahluleka. Mama, we mama wami. Yelele mama. Waze wabuhlungu ukuba yimina. Sekubani ngingibekezela. Mama ngikhathele ukukhuluma. Yelele mama. Waze wabuhlungu ukuba yimina. Sekubani ngingibekezela. Mama ngikhathele ukukhuluma. Yelele mama. Ngithi mama we mama. Ngiyathanda nonke. Thank you so much. Mama we mama wami. Ngithi mama we Mama uwini Mahlangu iyangilama ubingelela kwakwampanzi. Hey ngoba bafethu umuntu abe nekhono nje ecashila usasho the beings ukuthi awugcini ngokusakaza kuphela. Ubushaye
into exokeme kanje esezingeni eliphezulu kanje. Ngizocela njengamanje ukuphakamisa ubaba uEric Ngobe from Mother of All Maskandi Festival ezengaphambili. Ngathi ngimbona ngasho ngathi ngiyaqala ukubona umuntu okaNgobe ngaphandle kukaTshatha. Sekhona ke omunye esengimazi wesibili. Ngibingelele nonke bakwethu. Ngizizwa ngijabule ukuthi kufike lesikhathi. Angazi weinsizwa ngathi ukuthi niyayibona yini inselele ezoba khona la. Angazi nibuke insizwa osisi bayakhuluma iapplication lenziwa la. Manje ngiyayibona izinto nongitshela ngonyaka ozayo kuyoba njani. Ngicela uqala ngibingelele bonke abaculi esinabo lana namhlanje. Ngibingelele izinduna zabaculi. Ngibingelele abafowethu abaqhamuka kwimithombo eyahlukene yabezindaba. Bese ngibingelela ke ngokukhethekile ama partners ethu. Umsakazo omkhulu uKhozi FM, iphephandaba lesizwe ilanga nabaka VIP Mobile. Ngithi bafowethu ngiyabonga kakhulu ngokulenza ukuthi lolu suku libe impumelelo ngoba seluyimpumelelo futhi njengomuntu ke ophiwe kancane nokubuka izinto sengiyabona umhla ka 6 ukuthi kube kunjani April. Ngiyabonga kakhulu. Ngizoqala lana ukuthi ngisho ukuthi before ngithi ukujika esikayo ukusika elijikayo ngomcimbi wethu noma ingqikithi yomcimbi wethu kubalekile ukuthi sithi ukuhlehla mbijana sibuke ukuthi lento yomculo sisuka phi nayo ngoba abanye abantu bayebethe ukuthi siyahlanya mabebona abantu abama-Afrika ngoba thina nje kujatshulwe noma kufiwe siyacula ngoba umculo into esiphilayo into eyisikompilo thina nje abantu abamnyama. Kuthena ngesikhathi kufika abantu basentshonalanga basifica inkulumo zethu besidlulisa ukuthi sicule ngoba bekuthi noma kuyiwa empini ngekhathi kusaliwa kube khona ihubo elizohutshwa ihubo lokuvalelisa kulabo bashiye ekhaya nehubo olidlulisa ezitheni ukuthi uzofika uzenze njani. Iyona ndlela ke esiyaziyo nawo kumculo lo esingawo namhlanje sisuka lapho and asikagudluki kunokuthi sigudluke siyabona kulokhu uba khona le revolution ebakhona yomculo kodwa into engiyithanda kakhulu ukuthi sisabambelele thina kulezi ezumsinsi okumculo womdabu. Masikhuluma ke ngomculo bafowethu ngizokuveza lokhu ukuthi phakathi kwezinto eziningi ezabakhona nangesikhathi khona uhulumeni laba bekhona bebesicindezela abakwazanga ukucindezela kuze kuphele emculweni kangokuba bekuthi noma kunzima siphephele kuwona umculo ngoba ubiyona into esiphilisayo ngishona nasemasimini imbala uthi xatshene ekhaya umama uzovuka negeja nizoyizwa ingoma yakhe ehlakula laphana ngoba iyona into esiphilisayo. Nakuwo ke lo mzuzu ngoba silana nje kuyangithokozisa ukuthi sisayibambile khona lapha ngekhathi ke zaphambilini befika lapha basentshonalanga besishintshisa indlela yokuphila bahamba obaba baye ezimayini oqala nendaba seyinkompolo bathi ngalokho bafuna ukuyiqeda lento ngoba besihlangana ngawo umculo kodwa bakwazanga ukuthi bekunqobe lokho bekususe kuthina ngoba sibonile kuvuka emculo emdala engisenzoveza neage yami ke manje khona bayazi ukuthi abanye kwakhona umculo kuthiwa amarabe abadala kakhulu wathi makudlula lapho kwakhona ikhwela music kwaba khona umqashiyo kwaba khona umbhaqanga njalo kwazi kwaba khona isikhathi amiya nabo izulu messengers kanti sikhombisa ikulasuka khona kahle hle la lo esikuwo uMaskandi ungene kamuva ukukhombisa ukuthi thina we always sinakho ukuthi umculo into esiphilisayo siuvumela ukuthi uloku ushintsha indlela yethu yokuphila siqhubeka sisebenza ngawo. So ke ngithi ke bafowethu namanje njengoba sabambene kanje ngicabanga ukuthi umculo owamaskandi in particular ngoba umculo lona ubucindezelwe kakhulu bafowethu kunzima njengoba ngimi khona la khona obaba abadala ukuthi mangifika lesikhathi ngithi hey
ukuthi uNkulunkulu uhlela izinto ngendlela yakhe ngithi if babe khona obaba umqashiyo if babe khona obaba uphushukela ngoba ophushukela mufika lapha ezalwa khona enkandla ungafica usizi kodwa kuumuntu esithi masikhuluma sithi umqalo wendlela noma sithi idlozi lomaskandi kodwa ayikho into wayingayikhomba ngomculo wakhe wangicabanga ukuthi nesiginci esasemhlophe ayeshile namhlanje ngeke usasibona so ke siqhamuka kulo background enjalo ukuthi lo maskandi wethu ulwile kuze kufike lesikhathi bazamile ke bo maskandi ukuthi bawubulale kodwa kepha ke bahluleka ngoba siyabona nangamaciko amasha ayavela usuku nosuku bengikhuluma nomhlonishwa isibambisene naye la kulomshikashika sikuyo sibuka ama entries kulomncintiswano bakhona umncintiswano abaculi abakhona abangenile kulomncintiswano sithema sibuka bathi 2000 close to 3000 leyo nto iyakhuluma ngomculo wamaskandi ukuthi ngeke usavinjwa ngeke usavimbeka kangangokuba sengiqala ukubona eminye imiculo manje ishabalala bese ngithi ke mina nje umuntu ngazi manje ngizothi nejealous ngithi ibambe ngako ngoba umaskandi wakade uvaleliwe ungekho ndawo kuthi noma khona imicimbi umaskandi ungakhona ngizuleke inkosi lana yamabhinqa iphonsa inselelo uhulumeni noma ngeke ngene lapho kodwa kwangiphatha kabuhlungu noma kwangiphatha kabi ukuthi lana ngo2002 kukhona iWorld Cup eKorea Korea Japan umuntu oyahambile kwakubaba uphuzi Chemis kodwa kuthema kune World Cup ka2010 eSouth Africa akekho umaskandi owakwazi ukunikeza platform ayocula lapha iyakhuluma ke leyo nto yakhuluma leyo nto futhi abaphathi bezwe nabaphathi bezinto abaphathisiwe abayibuke lezi zinto ngoba sikhona siyabuka futhi ke mother of all sizobagqilaza nje kakhulu uma bengafuni ukushintsha bebuka izinto ngoba asikwazi ukuvumela ukuthi into yethu ukuthi icindezelwe kuze kube leyo ngathi leyo so ke ngithi ke ngalokho njengoba sifikile mother of all Maskandi festival ikhona ayizile ukuzolwa nabantu kodwa izothuthukisa abaculi bakithi njengoba sakusho nangesikhathi siqala kuyethula sathi sifuna lana ukuthi kube khona enye layer manje yabaculi abavelelayo kuthi nalabo bebekade bengayitholi indawo nabe bayibona ukuthi hayi lento esenza ikhona ngoba kwamanye amazwe kakhulukazi phesheya lento yomculo nento yozuciko kuphilwa ngayo njengoba sihlale sibezwa bekhuluma osombusazwe bethu amathuba omsebenzi awekho kunjanjani ezweni abantu abasha bagcwele emajele badla idakamizwa abasichazeli ukuthi laba abanamakhono basizwa kanjani ngoba phela izinto ezifana nalezi wakhuluma nje ukuthi mother of all befanele ngabe basondelile sibabone becha into efana nale siyalekelela kuyona ngoba izosiza ekutheni ukuthi abantu abasha bekhona izinto ezizobakhipha busy ngoba amakhono maningi bafowethu leyanto ukuthi sibe nabaculi aba close to 3000 abangenela umncintiswano iyakhuluma le ukuthi ingane zabantu zikhona zidinga ukuthi zesekwe so ke ngiyayiphonsa inselelo kulabona ukuthi abaqhubeke noma basukume abahlonishwa baweseke ama initiative afana nala afana na mother of all Maskandi festival lo mcimbi ke njengoba sike sawuveza noma biyela cha uthintile ngathokoza kakhulu ukuthi ingane encane le ezoba nawo amaphutha ingane encane le ezelwe yafika thema izalwa kwatholakala ukuthi abafowabo abanye bebentshontsha ngisho imoto abanye begqekeza imizi yabantu kodwa ke lokho akusho ukuthi lengane encane kufanele ijajwe ukwamaphutha abafowabo ayidedelwe ikhule icathule kunokuthi sibulale asizame siyeseke sikhombisa indlela ukuze nayo ikhule ngenhlonipho so ke njengoba sisho ukuthi i-Mother of All Maskandi Festival izothuthukisa abaculi siyazi ukuthi namhlanje bonke abantu bakhuluma ngequantum yebo kukhuluma ngayo iquantum ayibalekile kodwa kubalekile ukuthi abaculi bayithole iplatform yokuthi bakwazi ukuya lapha emcimbini omkhulu ngo-April 6
njengoba kubhizi abantu bephuma inkalo zonke kuyavotwa namanje siyaqhubeka lo mshikashika wokuvota uyaqhubeka siyabona ama entries siyabona nento eyenzakalayo khona into emnandi ke siyenzayo lapha ngicabanga ukuthi abaningi bayibona sinelog lapha akukho esikwenza emakhoneni and leyanto asiyiphethe thina as the mother of all saqoka inkampani laba abafuthi baka VIP mobile bona abaphethe indaba yokuvota thina ukwethu ukuthi besiloku besinikeza ukuthi ayike kuleli viki nayi log hambe imemezeleni ukuthi ubani ophambili kwenza kunjani namanje ke sisaqhubha lokho ngoba siyakholelwa ekuthenini into yethu ibe transparent siyakholelwa ekuthenini ukuthi abantu baka Maskandi kakhulukazi abalandile abayibambele ingakho sithema siyethula saqhamuka singenayo line up asinayo line up iyo le yakhiwa abantu abavotayo line up ke mangiza kuyona izoba khona njengoba ukuvota njengamanje kuzoze kuvalwe uvota ukawonke nini umhla ka29 ningizwe kahle ukuvota kawonke umhla ka29 kuyavala bese ngosuku olandelayo umhla ka30 lapho sesikhipha ke asizomemezela iloko emsakazweni siyomemezela ukuthi naba abantu abangenile kwi top 30 labo bantu bazobe sebejoyinwa ngabanye amaciko besifazane la sasikade sithe wona kulonyaka awazovotelwa kunalokho abantu abazoqashwa plus nabafuthi abayisasibacela ukuthi abake banikeze abanye abaculi ithuba iyothi ke umhla ka30 sesimemezela ukuthi naba abantu esizobe siyogijima nabo emcimbini omkhulu ngoApril bese ke kwenzeka lokhu ke sivalile ngithi kawonke ukuvota ke ngizokhumbula ukuthi sathi masulethula uhlelo sathi kuvalwa ngomhla ka3 kuApril yebo kuvalwa ngomhla ka3 April ngo29 sivala uwonke kodwa laba bakwi top 30 esithi abantu abaqashiwe vele by virtue ukuthi ungene ku top 30 usuqashiwe gijima ke from umhla ka30 abaqhubeka abantu bakho njengoba benza bevote ukuthi uma ubu number 30 uthi mhla ka3 sekuvalwa mhlawumbe ngabe sekuwena usuyithathile khwandama hayi ukuthi sobesiqala kabusha kuvula amavuti amasha cha uyaqhutsheka ngoba vele phela ilokhuzana umcimbi wethu uthi ukuvota kuvalwa ngomhla ka3 ngalokho senzelani na senzela ukuthi sinikeze abantu ithuba bakwethu ukuthi bekwazi ukuyilungiselela ngoba inkulu lento esiyoyenza lapha so sabuka ukuthi ngeke kube kahle ukuthi sesino 3 days phela konke kuyagoqwa lana then abantu abasayithola ithuba ukuthi qashwe imoto beyilungiselele bahambe bosika no Brandwood njalo so ke abantu bazobe benikezwa ke lelo thuba enjalo ukuthi leli viki lokugcina bayilungiselele kodwa laba bazobe bekhona ku top 30 bona bayoqhubeka ngoba bafuna ukuyilungisa ku position yabo nikhumbule ukuthi unumber 30 mase kungelwa kulolu hlaka uyoba uyena osivulelayo so ke uma umculi evela kwilogo noma unumber 30 ezoyibonile ilogo leso imemezela ngomgqibelo kuyofanele ukuthi esebenze kanzima ukuthi from number 30 mhlambe ayoba number 2 ngoba phela nikhumbule ukuthi number 1 wethu sithe ulithola lona lelo kwandama unumber 2 bese ekhokhelwa imali ngokuphindiwe so mase sivalile lokawonke kuqhutshekwa kodwa laba abakwi top 30 akekho umuntu omusha oyongena mhlambi unumber 1300 after 2029 asamdingi lo sesidila nalaba vele asebekhona ku top 30 okhomba ukuthi ku top 30 yethu bazobe sebeqedela i-round yokuvota kungenzeka noma yini ke lapha ilog yokugcina ke bakwethu ngicela ukusho lokho izomenyezelwa emsakazweni ukhozi kusigiya ngengoma ngalo umgqibelo nasephephandabeni ilanga ngonjalo ngawumgqibelo nakuma pages ke mother of all bese ke ngeviki elizayo asiloko yomemezela ilogo kodwa siyomemezela ini ukuthi naba abantu abakwazile ukungena emcimbini wethu omkhulu ziningi ke ezinye izinto bafuthi sazoqhubeka siyimemezele nanokuthi ke ngizokusho ukuthi lapha sizocela ukuthi abantu bafuthi bayiphathe kahle siyazi ukuthi kwesisikhathi abantu mabehlangene bakhona abajabula baze bedlule ekhaya siyacela ke abantu bangajabuli baze bedlule ekhaya ngoba uke wakuthinta uba umashimani ukuthi kukhona amehlo aphesheya kwezilwandle azobe sibhekile ngenhloso yokuthi kulomcimbi esobe sinawo
kune artist noma ama artist azobe lapha esingakawazi azothola ithuba lokuyodlala kuphi phesheya. Akufaneleke ama artist ethu axoshwe engakayi nokuya phesheya ngoba kubonwe ibehavior yethu emcimbini. Kufanele ukuthi ngiyacela nje ukuthi induna zabalandeli zisiqinisekise ukuthi abantu bayiphatha kahle bafowethu sonke sibadala ngoba zobe zingekho ingane ezincane zenkulu sezoba lapha. So nathi kubaleka ukuthi sikugcizelele lokho ngoba le opportunity kuMaskandi ivela kancane. Singathi silinikeziwe ithulo ukuba bese sidlala ngalo. Ngiyacela impela kulo ndawo leyo ukuthi mase sinikiwe ithuba singadlali ngalo ngoba la umculo noma labaculi abazoba nenhlanhla yokusimela phesheya mhlawumbe ngonyaka ozayo laba phesheya bazothi hayi sicela imother of all isinikeze 10. Uma ke bezohluleka ukwenza izinto ngendlela bayobe kwathina basivalele ngaphandle. Ithuba maselifile bafowethu nodadewethu libanjwa ngazo zombili futhi if bekuthiwa ngiyazenzela ngiyazenzela bengathi kumaqembu mhlambe ayoba naleyo nhlanhla ukuyaphesheya ke libe khona nelodwa labantu besifazane if bekuthiwa ngiyazenzela kodwa ke ayikho ke ezandleni zami siyokuyoba umkhuleko nje ukuthi laba bazobe beyibuka lo mnqalawo ngathi nabantu besifazane bangaba khona kwenze bayibone lento yethu ukuthi cha hayi ngoba mhlambe kuhlinzwa inkomo esibayeni nabesifazane bakhona futhi bayakwazi ukwenza izinto. So ke ngalo mazwi bafowethu ngithi isupport enisinikeza yona siyibonga nje kakhulu niqhubeke nivote futhi lengane encane ngiyacela ukuthi ni embrace niyenze yini ingane encane ke noma mayidlala ibonakala ukuthi iyangasemlilweni ayithukwa kodwa bazali baye bathi hayi bathi bayitshela ukuthi ayisuke lozane so ngenza ukuthi nayo ke le ayingathukwa sibone kuthiwa naye einkundleni lapho kuthiwa sekuthwe kunalokho asinikezwe ithuba ukuthi siwenze ama corrections ngoba siyaqala ukufika kulonyaka and siyabuya nangonyaka ozayo sizogqilaza kakhulu ngoba into esifuna ukuyenza la njengoba eshilo Mabiyela ukuthi after 10 years sifuna ukubona ukhona abaculi abathi nanga ama quantum awu10 aqelile. Niyazi ukuthi ke bafowethu la ku mother of all isicoco asidefendwa. Wayiwina quantum lonyaka unyaka ozayo ukho dedela abanye. Wenze ukuthi sonke equal opportunity akekho umuntu ozothi mother of all Maskandi festival yakhe. Wawina nje usozoba inxusa wena oza ngapha. Mhlawumbe unyaka ozayo siyoqasha. Sifuna ukubona enye artist ezoqhamuka. So ngalo mazwi bafowethu ngizwelisa nje ukuthokoza nanokuthi ngicela into yethu siyibambe bafowethu si defend ngayo indlela siqhubeke siye phambili. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu my selector ngiyabonga kakhulu ngiyabona inyoni emaphiko phiko ikhaya elikhulu selifikile phakathi kwethu mangithi ngiyaqalaza ngibona ubaba uthwasa la phakathi kwethu ngifike la umcabango ukuthi ngangithi mase ngivuka ukuvila lapha ekhaya intokazi ezala mina mase ngigoloza ukuyensimini ngasafuna ukuyolima ishingudle ethi thola mntana mimi usukhala sohlala nawe ngeke uzushade ngoba mntana mina ngiyazi ukuthi wivela hey ngivele akekho wengitshela ayithatha igeja ntombi ushone khona manje ngekunuka umendo mawuvila lapha kanje siyathokoza sesiya ngasemaphethelweni ke alo uhlelo kungekudala iprogram yethu ibimfishane kakhulu namhlanje ngaphambi kokuthi nje sithole uzimiphi ephinde buyeze ngaphambili ezobonga ngizoqala siyokhuleka lapha komnjomane komhlongo sithole ukudla kwendlebe ubonani mhlongo
Yena wazi konke ngempilo yomuntu esemhlabeni. Duduzekani nina bomndeni, selangisa ngikhola bhekani uSomandla. Yena wazi konke ngempilo yomuntu esemhlabeni. Kodwa Nkosi ukuba ungafumanga ngaba kwenzekanga lokho kwenzekile. Ngakho sicela amandla, Baba sicela amandla, hlala nathi. Thula mama thula, yamukela isinqumo sikaSimakade. Yena wazi konke ngempilo yomuntu esemhlabeni. Sanibonani. Ngale ngoma akusiyingoma engiyiperformayo le, kodwa ngenxa yefu elisanda kusehlela emsakazweni wethu siwuthanda kakhulu Ukhozi FM, ngithe njengoba bebeyidlala kangaka iviki lonke emsakazweni baze benza nepromo ngayo le ngoma, ngathi ake nginivezele ukuthi le ngoma iculwa ubonani. Bonani wakamhlongo okhule ngaphansi kwesandla sika David Masondo kwezomculo.
nginithanda nonke ke bengicela ukuthi ukudabula kancane iteku kancane nje angeke ngilidabule kakhulu ngizolithi nje kancane hayi kakhulu ngisazoba nani nje isikhashanyana ningadinwa yimina ngiyanithanda Mzoyibana akangibona izandla zemzoyibana what yini ikhona imzoyibana la ikhona inganula ngishilo ngathi ngicela ukudabula iteku kancane nje hayi kakhulu kancane nje yashukana yona imzoyibana kodwa ke ngeke ngiyivumele okay singena lapha
uthando lwami nawe mntakwethu awusibo bonke abantu abaluthokozelayo nanamhla sishade nje ngibonga uNkulunkulu ngicela ungasamaziseki sithando ngangishiyi ngicela ungibezele sithando sami loluthando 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 awuthando lwethu mntana muntu themba lami ngiyazi sinezinselelo ngicela uthembeke kimi nami ngizothembeka kuwe sithando sami baby wangi iyatela awulaviwa angeke ngushiye angeke ngifune usathana ngithi angeke ngushiye pause ngicela ukuthatha leli thuba nami ngibonge egameni labo bonke abaculi ngibonge lo mnyakazo othathwe yileli thimba le Mother of All Maskandi Music Festival siyayithokozela kakhulu le initiative siyayikhulekela nathi ukuthi angathi ngaqhubeka ingaphela amandla cishe njengazo zonke ezinye ezikhona eziphilayo bakhona kade bebabala nje abafuthi abanjengomfoka Mcineka ophethe impucuzeko khona nanga umkhaya wami lapha ophethe igcwalisa siyafisa ukuthi nale esikuyona njengoba sihlangene namhlanje sizoyethula kube ukuthi sithula into ephilayo futhi ezoqhubeka iye phambili ingami 10 years to come sibe sithi 10th anniversary noma 10th annual event isifiso sethu leso siyabonga kakhulu kubasunguli bale event ukuthi nakuba isihloko sayo noma igama layo lithi iMother of All Maskandi Music Festival kodwa bayenza yaba icultural festival njengoba nathi siculela umbhaqanga nje kanje sihlezi sisehlathini saba ngisho kubafonela abanikazi bemcimbi bazokubuza ukuthi awena ubani wena ayangikwazi ebekwazi kodwa ke ngicabanga ukuthi nabo banengcindezi yokuthi imarket idingani njengamanje kodwa siyabonga kakhulu ukuthi abasunguli balomcimbi bangasikhohlwa siyicothoza bangasikhohlwa siwumbhaqanga bangasikhohlwa siyezinye inhlobo zemculo yesintu ehlukahlukene kodwa basifaka sonke kasithokozisa lokho siyafisa ukuthi nabanye abakwazi ukwisungula imicimbi njengale bangasihlanganisa kungenzeka ukuthi ungamthandi kahle ubonani kodwa ombiza umashwabana uyobe ngimele nami ngicula umbhaqanga ngoba njengoba ngikhona nami nje ngimela abangekho siyabonga kakhulu Mabiyela igalelo lakho Ntombi siyalibona futhi sisazolibona isikhathi eside ngiyacabanga ukuthi mhlambe enhlelweni bezikhona beyithanda ukubambezeleka njengoba sengithatha isikhathi eside ngathi lo wayebanga isicefe uyakhuluma ngabe udlala ama slow numbers kodwa nje ke ngiyacabanga ukuthi kukhona ipurpose ekhona sengizoshaya nje cishe ingoma eyodwa ehlukene kabili
Kodwa yona ingoma eyodwa. Sengicela ukubeka phansi manje imic. Ngicabanga ukuthi sengiculile. Ukhona ofisa ukungizwa ngicula? Ngicabanga ukuthi nizwile nonke. Sengicela ukubeka phansi imic manje. Ngudilize lo mkhaba. Hayi lutho. Fish. Isiqale wrong. Ayisiqale wrong ke bhuti. Nanso. Asambe. Siyabonga kakhulu, sicela izandla ezinkulu kunalezi.
Siyabonga kakhulu ubonani Mhlongo wabagolide. Ngiyaxolisa ukuthatha isikhundla sikazama usemoyeni njengamanje kuKhozi FM usachazela abalaleli bonke ngokwenzakalayo lana. So aniyazi ke nani umthetho akaphazanyisa umuntu esemoyeni. Ngicela ukuqhubeka ngenze ivote of thanks. Ngiyabona ukuthi abantu sebelambile bomile. Siyathanda kakhulu ukuthi ke sibonge kakhulu kuwo wonke umuntu okwazile ukuthi aphumelele ke abe nathi namhlanje kusukela kwimedia ama partners wethu VIP mobile labokhozi abakhona nabo bonke abaculi izinduna bonke nje abakwazile ukuthi babe khona basithathele izithombe bonke Nkosi yami ngiyazi ukuthi ngizohluleka ukubabala ngokwezikhundla zabo kodwa nje siyathobeka kakhulu ngamunye ukuthi umuntu uthatha ithuba lokuthi abe khona nathi la engingacela kakhulu nje ukuthi mhlawumbe wonke umuntu osuka lana Nkosi yami ayothenga ithikithi lakhe ongakalitholi ithikithi lokuthi abe khona emcimbini acele nabanye ukuthi ake size ke sizoyibona lento leyo okuthiwa iMother of All ke sizobona nje size nje sizobona ukuthi kuzobe kwenzakalani lapha yana kuzobe kumnandi kanjani lapha yana ngoba esinithembisa khona nje ubumnandi ukuthi sijabule sibumbane konke lokhu kokuwina nani okuwina okweinhlanhla zabo abawinayo kodwa kubalekile ukuthi thina sizobe sikhona sibambene sijabule sindawonye okuningi ukuchazile ubaba uNgobe okuzokwenzakala konke nezindaba zokuvota nani kodwa sithanda ukuthi nazi ukuthi namukelekile nonke emcimbini ngisho umnakwenu ex cela qoqwane cela kuhlangana sibe yifamily sibe yifamily sibe sonke nje size emcimbini kuze wonke umuntu ngicabanga ukuthi okubalekile manje ukuthi sekuzophakwa okay siqale ekuphakweni ngiqale ngayo ekuthenini kunezindaba ezimnandi esiziphethe ukuthi laba abantu basibathuma eGoli belanda iQuantum bathi impela sebeyangena eThekwini so besilungisile imedia zonke izinto ukuthi ke sikwazi ukuthi silibone sonke iQuantum ngaphambi ukuthi sambe asithembe ukuthi sizothi siqeda ukudla lizobe selifikile kakhulukazi ngoba nebar izobe ivuliwe ngapha uyadla uthatha kokuphuza uba right senzani silinde iQuantum ngoba akekho umuntu kahle kahle ngifisa ukuthi ahambe engalibonanga iQuantum namhlanje nizolilinda so bathi ke angazi ama truck eMaritzburg iwona lawa enza ukuthi bazi bahamba kancane kade bazokwazi ke abamaQuantum ukuthi iQuantum alikaleliwe ispeed sokuhamba emgoqweni alikwazi lona ukuthi lithi shwi kusho ukuthi babe late kodwa isifiso sethu thina bekuthi siqala lo mcimbi libe selifikile kodwa ke ayibasithembisa ukuthi masingathi ukudla sithi ukuphuza sehlise sishuthe senzeni ayisothi siqeda lizobe selifikile iQuantum bavulile abaphakayo angazi singakenza ngeorder kanjani ukuthi siqale ngamatafula phambili silandelane kanjalo ukuze singagcini sesimula bonke ngibonile ukuthi abaculi bethu abasitholanga istarter ngicabanga ukuthi ngoba mhlawumbe bekubaliwe mhlawumbe angazi kwenzakaleni ngiyacela ukuxolisa kodwa samukelekile sonke la endlini ukuthi sihambe siyophaka nebar ivuliwe samukele sonke ukuthi sithole kokuphuza media ngiyanazi niyayithandela okubabayo hey bar ivuliwe siyabonga kakhulu